Ngiyaqhakaza. Hamba kahle kakhulu, sijabule kakhulu. Yisi swethu azehamba. Wawusikhona nomthenjiwe. Futhi sijabule kakhulu ngokuba kuwo kumnandi, siya-enjoya nje simakhosazana. Ke ukuthi sihambe manje siyongena endlini, then sizobe sesiyaphuma siphumela ngaphandle sizinela umemoya. Hamba kahle, umselelo okuhamba kahle. Qhakaza. Yini konyabosi? Nangithethiwe. Ngiyamkhulisa nganayi mbuzi. Isibongo sakho. Ngiyabonga bazali, nikhulise kanzima, kodwa mina ngiyabonga, ngiyabonga impumela. Ngiyabonga bazali bami, ngiyabonga bazali, abazali bami, nikhulise kanzima. Kodwa manje ngiyayibona, ngiyayibonga impumelelo. Abazali bami, ngiyabonga abazali, nikhulise kanzima. Ngiyayibonga, ngiyayibonga impumelelo. Ngiyabonga abazali bami, ngiyabonga abazali, baba nomama, nikhulise kanzima, nikhulise kanzima. Manje ngiyayibona, ngiyayibonga impumelelo. Thank Hayi, kube ngendlela konke kuqoqile njengoba ubona ulayini nje kufika, hayi. Jala kithi. Yebo bhuti. Hamba njani? Ucela ukukhuluma kanjani? Kahle kakhulu bhuti, konke kuyaxoxa. Konke kuyaxoxa. Akuhle. Lekithi-ke yathi sizwa titimisele nakhona kodwa sidzinga ukuthi tifake limasela lelingetulu kwale lebengilishiyile lengiladile ngoba engikubona la kusho kona ukuthi competition iyakhula iyanza. Thank you.